makuba kweniki ni-Great Region. Yikho manje bayithatha beswaphesha kwathiwa bangabaniki. Bese bakhona phansi afana kufanya bantusi. Labo bantu-ke manje isihlola setshenziswa kale gama langene kwi-apartheid. Abantu basafuna manje ukuba abantu. Kanti manje kwakusho kahle phela umuntu osingabantu thina phela sikhuluma ngobuntu. Yithina abantu. Sikhuluma ngobuntu. Kodwa ngenxa yokuthi kwasekunomthelela nomdlavuza wepolitiki nakho kokwazi ukuthi uma ukhuluma ngobantu ukhuluma ngani lapho ukhuluma ngani usuthi umuntu ephansi empilo but no. I-Afrika yona continent enkulu endala. Ulwazi lokho lwatholakala e-Afrika. Yize bethi i-dark continent. Ngizomtshela ama-philosophers adumile kakhulu aseGreece ukuthi aqeqeshwaphi uma engaqeqeshwa nge-Afrika. Opluto, uSocrates, bonke. Uma ubuza bokutshela abasho ukuthi bayithola imfundo yabo e-Afrika. Abasho ukuthi ngoba i-Afrika ngapha ngethi ayifuneki igama le-Afrika. Ngoba alazi igama le-Afrika ukuthi lishuthini. Kodwa labo bantu bebethi bayithola imfundo yabo next to the river Nile. Abafuna ukuhlala but next to the river Nile. Basithola ukufunda next to the river Nile. Bahamba nakufunda bahamba nawo bayiGreece. Bakuthuthukisa eGreece osofika amaGreek namaRoma. Ubhalo kwafunda e-Afrika. uJesu wasindiswa e-Afrika, wavela e-Afrika. Angisho uJesu waye-Afrika yokuthi manje usungenwa yipolitiki yenkonzo abantu besithi hayi uJesu umu-Afrika khona. Azange umu-Afrika. Ngahamba mina ngafika kwaJesu uJesu ahlala khona eNazaretha. Ngahamba ngaze ngafika lapha ahlala khona-ke manje sexoshwe ngabakubo eNazaretha eKhapanawume. Zonke lezo zinto uJesu alihamba akazange ube ngosapho. Why uJesu emncane e-Afrika ibalekela kubani uHerod. Ngiyakhumbula ukuthi abantu uJesu abethelwa nabesiphambanweni. Ababili. Labo bantu labo bake babuhlangana noJesu esemncane. Ukuthi igebengu indala zazihlangana noJesu emncane. Ngamagama abo. Ngoba abantu bagcina eBhayibhelini bafunde iBhayibheli bangafundi umsekeleli. Lezi gebengu lezo lezi esathi uze ungisindeke uzube nami embusweni wakho. Yilesi futhi esashoyo lapha esathi hayi bayekela abantu bonke baphuza. Futhi lo muntu wayelokhu esondele eduze konke kusondele noJesu wazothola iparadise. Okay, esibuye lapha kwathina sikhonza amadlozi. Ufuna ukungena kulo nto leyo ngoba nathi ezomhlupha nalapha ngaphandle. Yabona bazomphamba kwenu. Anginalo mina idlozi. Futhi idlozi elingisize ngalo. Futhi yangikhulume ngalutho ngedlozi. Maye mtshela ukuthi thina amaZulu sikhonza amadlozi. Ngiyambona ukuthi uyawuma ekhanda akazi ukuthi thina. Ngoba akayazi ukukhuluma ngakuthi yini ekakhuluma. Idlozi alikaze lithandazwe. Idlozi kalikaze likhonzwe. Mina njengoba ngisho ngithi anginalo idlozi. Cishe nabantu abaningi lapha banawo amadlozi. Uyambona into nedlozi. Likhona idlozi. Yinto angididiki. Idlozi linjani? Likhona. Kodwa kunabantu abathiza abakhonza amadlozi. Amadlozi futhi awasiwona amadimoni. Ngoba amadimoni iBhayibheli lithi izingilosi zikaSathane. Uyabona idlozi. Ngabantu akhuluma isiZulu. Igama idlozi livela kusidlozana. Uma umuntu umbamba umfaka entweni engafuni. Ubathe abathe umfaka entweni engafuni. Uyethi umuntu yazi ungifakile into ngani? Ngisidlozana. Njalo ungibambe ngesidlozana wangifaka kulena. Ngakho kube khona imoya lena eyabantu abathi behle lapha bahamba benemisebenzi ethize bayenalo lapha. Bathi mabefika ngale ufuna ukuthi umsebenzi bayidlulisele emuva. Bese kuyahamba engene bese kumuntu afangele kumuntu amsebenzini. Idlozi lingene kuwena akuwena ozedluzile. Lingena kwena idlozi kuyenza umsebenzi ubhule kuyisangoma. Nizangoma nokho banini. Nizangoma. Shona nawo amadlozi. Ngoba idlozi lingena kumuntu abeyini ayesangoma ezinjani abhule. Alingena umuntu angabhulile. Nizwa. Bese khona kumkhumba ukufa kwamandiki namandlawo. Ongenayo nakho umuntu imoya legijima lapha ngene umuntu angakwazi ukubhula nokuphungula. Ngoba kufuna ukuthi khona kwenze umsebenzi kudle khona. Nakho mindike kumula abantu bangoma abantu bandikilile amagugu abakwakubale kuba sibanga manje bazindiki ngoba banqamulumo njalo monqamulumo mindiki angizwa bese khona lokho kwamandawo umuntu eselindawo la ezohlala khona uyingena kuwena ngeke ngathi ngamathimoni
kodwa idlozi liyahlonishwa idlozi ngakho umuntu alingene idlozi kulibiza ngenkosi yonke ukutoma umuntu onedlozi utoma khosi ngoba ubuswa yileyo nto leyo inikeza umsebenzi ngakho manje inikeza umsebenzi kufanele ukuthi ayikhonze ngoba idlozi ngakhipha la university likhipha umsebenzi lokwenzayo lihambe kwenza lokhu bathe nxa ukhuluma umntana kawo bezoqeqeshwa ukubhethe igciwane kanti ilona lekutshela ukuthi shiya la yenza lokhu nika lokhu uma selikunikile usubhula usithola imali uthola inkomo awuhlabeli imali kunokuhlabela phela ubongo yibo lokho-ke lezi zinto ezikhonzwayo khonzwayo labo bantu ezibangenile hayi ukuthi amazulu onke akhonza amadlozi no ukuthi sebasuka kwabantu basiphambana sebethi abantu yonke into engoya abantu bangasekho yini amadlozi kanti cha into embili ezihluleyo yini kanti lena thina sesithi sikhuluma ngayo siye thina kuyona omoya bokhokho bethu lapho ama-ancestral spirits omoya bokhokho bethu asibo bonke siya kumuntu oyihede ekhaya umpristi wekhaya oyinhloko yekhaya siyokhuluma kwi-altar emsamo i-altar siyoshisa impela sibeke utshwala sibeke imbuzi bese sithi-ke nakho siyashisa khulumani nombenqaba asikhonzi bona siyakubona siwathuma kumbenqaba ngoba sithi umbenqaba thina i-protocol yethu nowenkolo yethu asikwazi uvele sikhulume ngqo nomuntu omdala nomuntu omkhulu kepha sinobantu esibathumelayo kumuntu omkhulu ngakho bona ngoba beke bahlala nathi baba ngobaba bethu sithi abakhulume nomuntu omkhulu ngakho simsamo sokhuluma nabo kwa ayikho indlela lapho sikhuluma ngayo nabo manje ngaphandle kokushumisa impela abantu abaningi siyishiselani kwempe ishiselwani masontweni impela ishiswa nini impela esontweni angithi bazoqala nje isonto shisha impela khona ne-altar khona isintu khona ne-altar khona iwayini akusubutshwala akusubukudla akusiyimpela i-altar imelane emhlaba ayibi ngane emnyaka ngoba nathi phela siyemsamo i-altar yethu leya sinempepho lapha sinokudla lapha sinotshwala lapha kunokudla lapha kunewayini lapha kunokudla lapha lezi nto kwehlukene ngoba ngendlela bayenza ngayo abanye funeka nathi ngendlela nathi senza ngayo iyafana lethi iyandawona sizinqaba yabo nawo suka sisho ukuthi manje sobathandaza amathongo asesontweni ngakho esiya kukho lapha thina siya kuyithongo amathongo lalesikhuluma ngawo ethongweni kawuyi noma kuyiphi ithongo umhloko ekhaya ezokhuluma nombenqaba yini sithi yithongo sithi yithongo nje idlozi sibhekeni idlozi lilele kubamba ngesidlozana kanjalo ithongo-ke likufikela usebuthongweni uyamphupha umuntu ozokuletha umlayizi kuwena yikho kuthiwa yithongo ngoba likufikela ukuphi ebulayini usebuthongweni ngizothanda ukusho lokhu ngentsheni bafowethu kakhulukazi abakholwa ukuthi lezi zinto ziyahambisana ujesu wakalibona ithongo lake lafika ithongo phambi kajesu ngizwani okay kwenzekani ujesu esentabeni ekhazimula yini yenzeka kuyena ekhazimula entabeni enkathi ujesu esentabeni ekhazimula wayehamba nabafundi bakhe abangapostoli bakhe abangaki abathathu njalo wayehamba noPetro noJohane noJakobo njalo kodwa ngenkathi kuzobonakala laba abantu abangasekho laba bebithi abantu kabisakhuluma ukuthi abantu abangasekho bafika abantu abangasekho abafa inkulungwane zeminyaka bezokhuluma nojesu ukuze nalabo bababona wafuna babe kuphi ebuthongweni balala ngenkathi sobuthongweni kube wathi bayaphupha bambona uMose no-Elija bekhuluma nojesu ujesu ekhazimula ekhwabamani babo nobuthongo babo wangisekho umuntu ujesu wayemelele yedwa lapho bathi uPetro waze wathi Nkosi yini singakho amadokoda bemangaki la abe mathathu lapho nelika-Elija nelikaMose bese lithi iBhayibheli ukuthi wayekusho kuba wayengazi ukuthi ngoba wayeziphile ade phupheni sebuthongweni ade phupha uthi kuJesu uningachimuka ngoba okuyimfihlakalo le uJesu wayebakhombisa khona ukuthi bakhona abantu abadala bayeletha umlayezo iBhayibheli lithi u-Elija noMose babezotshela uJesu ukuthi akalunge ngoba sekusondela isikhathi umfundi kahle iBhayibheli ningathi kusho ukhumalo
Abaluke ngoba sekusondela isikhathi sakhe sonjani sokufa. Babezombikela lokho. Nathi lamathonga sikela thina ebusilele ezositshela. Lokho athi phela azotshela. Ngikhule kwaZulu ke mina. Wakuthi uma umuntu wesifazane engadethi. Engase eqede lapho ohlinzo. Phume izalukazi ishayile. Bese kusuka amakhehla aqonda isibayeni amadoda. Ayothetha akhithisa amathawu ebasesibayeni ukuthi abakhulume nomveli nqaba. Lo muntu obathiwa kazobakhulumisa ekhaya nangu manje sefa bambulalela. Kodwa sebethatha abantu besephuma lapho belisathi buyani sekulungile. Yini ayenzeka la? Yini sikakholwa into lesiyibona sikholelwe into lesiyitshenwa kodwa singayiboni. Bese nathi siyithola ukuthi ngempela zizona ngempela nomuntu ongasatshelwa sona amaqiniso. Yepawulo yasho ukuthi obesisikaqa uncwadi maHebheru yasho khona ukuthi asikholelwe into lesingayiboni. Yes, akholelwa ukuthi umveli nqaba ngathi simbona umveli nqaba. Kodwa izinto funa sikholelwe into lesiyibona zenzeka. Asibone yenzeka ngempela isinto umveli nqaba. Isiko lethu lithi konke esikwenzayo asikwenze ngendlela efaneleyo ngoba isiko lihlanzekile. Isiko kalingcolile. Ukungcola kwemkhulu, ukuthakatha yemkhulu, ukubethela yemkhulu. Nizwa kahle. Ubethela kaDibe ngendlela kini noma ubethela ngenye indlela kithi. Akufani ukubethela. Kukhona izinto eziba khona zibe khona zimpoqo ukuthi mazenzeke ukushada kulisiko ngoba yonke indawo ushadwa ngendlela efanayo angikhulumi ngicela ukusina ngendlela efanayo ngikhuluma ngomshado wasesontweni ngoba sonto ngihlelo nehlelo lihlelelo kwayo ukhuluma ngokuganana kwabantu besizulu uma beganana abantu bengafani konke kuyafana intombazane yalotsholwa intombazane yenqanyiswa intombazane yaphuma yakhetha yenqanyiswa yaphuma lapha emzini lazi ukuthi intombazane ihamba injani emzini yami ngongabhokile yini yenza mhlawumbe umuntu ukuthi lo muntu lapha ekhaya kubo uyabulawa ngokwesiko uyafa ngesiko uyovuswa lapha ngakho la uya akekho umuntu wakwahamba ayovuka egqokile ngabe umuntu ngabe yozalwa athi umfazi walo njani egqokile lizona ikambe umuntu yangalo ngale usehamba manje usogqokiswa kabusha ke egqaweni uyabuya kusizosina lapho usengwala ekhaya enwale sokuphela inyanga ukuthi ngwala manje laba bengabemukeli sithi akazaliwe lo muntu ngakho ke kanakhoba emhlabeni izolala bese kumbuzo wakhe uphinde emasontweni manje ukuthi ngale kukufa sithi thina amaZulu kwenzeka sengikhulumile ngamadlozi namathonga ngisho ngasiyeke indawo nje ngale kukufa kwenzekani abenkolo bathi ngale kukufa noma bebethi mayisefile ufile nje kodwa bayakholwa ukuthi ngale kukufa umuntu wenzani uyaphila njalo thina esineqinisa singabazi lokho ukuthi ngale kukufa umuntu njani uyaphila kunendawo yembili bayaphika kabanye abantu bathi hayi asisho khona lokho kuyikhona ngempela ngoba sifuna ukuvumelana nathi kuphela ngeSgreek khona iHades neParadise iHades indawo eminye kumnyama sokuthi khona isikhathi abantu bahlale khona kumnyameni bese isikhathi lapho sokhona abantu babeya endaweni yokuphumula okuyiParadise iHades indawo kumnyama iParadise indawo yokuphumula ngoba sithi rest in peace nje sithi umuntu eParadise uhlala iminyaka eminingi ngoba sikhuluma ngeBhayibheli iBhayibheli lisho two books anjalo ngiyabona senkhathele siyaphuma senyanyeni sizogcina iBhayibheli lisho two books iBhayibheli two books kanti khona iBhayibheli enencwadi endala khona izincwadi eziqinile kodwa masikhuluma leBhayibheli ejwayelekile lisho two books that was different to Bible so izinto ezincwadi ezimbili Old and New Testament. The Testament is Dala, Ligani, Nenisha. Who should teach the Testament? Testament is Bumelo. Parat Mutu Nobani, no Gulungu. Conis Bumaran Dala, part of Mutu no Gulungu. But so Conis Bumaran Fish apart from Gulungu. Nakonis Bumaran Scar, White Visaba, Mutu Hamburg, Muslim, so much everything.
iTestament elesini sesigwalisa iTestament elidala lithileke iTestament elidala okusho iTestament elidala sekukhona umuntu manje kude iTestament elidala ngoba sesikhona ukuthi into zamasiko ukuthi iTestament elisha Dipela iTestament elisha Yesu uzokwenza ngakho le Testament elisha ligwalisa iTestament elidala Lolala ngakho-ke uma sikhuluma ke ngeBhayibheli ligcwalisa iTestament elisha ligcwalisa iTestament elidala thina emahlangeni ngathi zonke lamuzo sikhuluma kakhulu ngemithetho ethintathile mina ngiyinkosi uNkulunkulu wakho kabela uNkulunkulu ngaphandle kwakho iTestament elidala siyakusho nesimo sokuphila manje anjalo umthetho elishumi kanjalo kwaZulu ingane izelincane ikhula kwaZulu ikhula iyazi umthetho elishumi Kodwa bingazi ukuthi umthetho elishumi. KwaZulu mathina sathi simadlala sizindala lapho ukuthi uNkulunkulu lokushaya. Uthi uyamazi uNkulunkulu. Umntwana wakho ungakhathelezi igama kabani? Bangavunyelwa bathi wayeJesu yosibonisa ukuthi kuthiwa wayeJesu ukuthi mabathi behlanya bethi wayeJesu. Wawushaya wakhala kuthiwa hayi umuntu omkhulu awukwazi ukukhuluma ngayo. Ungakhathelezi igama kabani? kaNkulunkulu ngoba Jesu lo uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bathi abantu thina sikhonza amadlozi. Cha, asikhonza amadlozi thina umuntu esikhonza kakhulu uNkulunkulu kwalo umbeni. Kuno umbeni ngaso sonke isikhathi. Asimazanga umbeni ngiyazi umbeni ukuthi akayedwa lapha ekhona. Kodwa kuyise nendodana umoya ngcwele iwumbeni thina. Asikwazi ukuhlukanisa. Ukuthi khona impuyise nendodana umoya ngcwele konke thina kumbeni usimakade umikade ongena kukhuphuka noma isiphi isikhathi somandla obunamandla onke bese sithi ke khona kumxhumanisi ngoba kwaZulu kwakuthiwa umuntu umfana uma ngabe ufuna ukuganwa ngubani umuntu ayabele unini kanjani uyotshela unini uthatha uyise akabaqonde nje kuyise ngoba awukwazi umuntu omkhulu uyokhuluma naye uma ufuna ukukhuluma nenkosi uqala into encekwini inceku kusenkosini ngakho-ke nathi sithi abantu abadala bakithi asebelele abakwazi ukuvela ukuba baqonde ngqo umveli nqangi ngaphandle bahambe ngoMkhulu wakhe usazana Yesu ngemizweni ngoMkhulu wakhe unomkhululwane kwakuthi uma ngabe izulu lingani ngempela kukhupha iy'ntombi ifinisene ngentabeni ziyoli imfunga nomkhululwane zithi zehlala phana izulu belina uma ithi ukuthetha umkhululwane qhamuka isicholo Mayithi ukuthetha umkhululwane qhamuka elokhuzane qhamuka isikhonyana sidlubhila soqeda qhamuka isikhona igwala khona sisigala kasilala ngani na ngokuthi uyena umuntu oxhumene nommbeni uqhelile kakhulu kuthini kodwa nendlela ukuxhumana ngayo bathi abantu bona bakhuluma yabona-ke athi amaSulumane oloKristu inamanga iyesabisa why itshena ngesihogo umuntu akholelwa khona ukuthi alokho uzalukholelwa ukuthi uyosho esihogweni akholwele yikho lokho bathi amaKristu mayefa yakhala akhaliswa ukuthi manje awazi yakhe akhalele thina bakithi ngokuthi uma umuntu esezokufa athi ngisizeni ningibizele isibanibani sengiyahamba bese ningihlabela inkomo ethize ningineze isipidi sakhe nabo bakithi sebengilandile sengiyahamba lempilo thina esipindayo mayengafuna umuntu ethi usiyangibambelela isibanibani mayengasamtholanga-ke laphana sengiloba nabo bakithi bangilala bakwenzekani ukhalelani wena uma ngiyakufuniselela esibhedlela egule kuthiwa baba usugule kakhulu sekathi inkosi manje singakuthanda ukuze uyodlala ubebomile owathi ukhuluma ngakho uyothela amanesi alesakuthi amanesi angaphinda angivumele ngingene lapha kanti nabeshona fanele ukuthi indlela ade isebenze sefuneka ahambe ngalokho esibuhlungu akayodla ini ubungunaphakade ade ekhuluma ngaso sonke isikhathi yabona-ke bathi ngesikhathi iseTestamente elidala kuze kufike ekufeni kaJesu lalingakavuleki iparadise abantu basehlezi eHadesi ekuhlambeni okunye besixabaneleke nabafundisi bami ukuthi ngikithi mina uJesu akakhwelanga zona izono zethu kepha wahluphekela izono zethu kunomehluko wahlupheka uJesu wahluphekela izono zethu kodwa kayiphelanga izono zethu
kuze wathi Jesu mayethe kwavuleka iparadise. Yikho lokuthiwa ngenkathi igqabuka yafa kwavuleka amathuba. Yikho lokatshela leyo ndoda ukuthi nenhlanzana sezobuya eHades uzohamba nami straight kwi-paradise. Ngoba ngenkathi yafa kwavuleka iparadise bavuka bonke abantu eparadise bayohlala pha bomlindela khona azabuka. Uyozoba ubonye-ke nawe uma usukuthena ekhaya. Yabona-ke ngale kokufa thina sazi ukuthi abantu bayaphila. Ukhona isikhathi lapho umuntu ahamba khona emhlabeni athule nje abe kwi-dormant stage athule nje. Lesikhathi esithi kufanele khona wenzele khona umsebenzi wokukhuphula. Uma usuwenza umsebenzi wokukhuphula kumuntu lesikhathi manje sihamba ebemndenini omunye useyiparadise. Umkhiphe eHades umsakuphi eparadise. Umuntu uma engazange enze umsebenzi wokukhuphula omunye ubuya nangephupha zothina abantu kuhlezi kabi. No? Okwesikhathi ngenkathi umuntu eshona umpusi ziyaboshwa impahla zakhe. Zilindele ngosuku mhla iphushulwa zithombululwe. Bese kuthiwa nawuthombululekile. Ngakho-ke inkosazi umuntu wesilisa-ke futhi abuyathola umnikezelo umsebenzi manje wokumpromota. Yes. Ukuthi abuye azoba yithongo ekhaya. Hayi azoba yidlozi. Azoba yini? Yithongo. Umuntu usengathunywa manje alethe imlayezo kufika ekhaya. Igama elithi angelo lesibili. U-angel. Usho a message. It's true. Ngakho-ke abantu bakithi nakho zona ngilosi eyithunywayo thina. Zifikele ebusuku silele sositshela. Bathi wena kekho ongangitshela ngapho zobathi abaningi kukhona kwaphupha uGabriel noMikhayeli. Njengoba enjalo uGabriel noMikhayeli khona kwamphupha-ke uGabriel noMikhayeli. Elethe umlayezo. Ake yikho manje siphambana nezinto uMvelinqangi asinika zazona. Senza izinto uMvelinqangi ungasinika zazona esitshelwa ngabanye abantu. Sithandaza uMvelinqangi ngesingisi noma ngesibhunu noma ngolunye ulimi. UMvelinqangi basinikeza ulimi lwethu ukuxhumana naye ngathi. Bese sithi sinamasho. Asitholi zonke izinto ngoba uMvelinqangi uyokuvithizela. Athi ubhawubheka. Ngamnikeza ulimi lwakhe lo muntu. Ukuthi uzokhuluma ngolimi lwabanye abantu. Ngenkathi ukhuluma ngolimi lwabanye abantu uzokwenzela labo bantu labo. Awuboni ukuthi wena uxhumanisa labo abantu noMvelinqangi uyasala wena. Awumfanele ngopastor. Ufundele ukuxhumana nabanye abantu. Kodwa hayi ukuthi sekuyisona esokuba yisinkwa sethu semhlanga emehlo ukuthi sikhulume isingisi silahle ulimi lwethu. Ngoba zonke izizwe kusukela eBhabhele zehlukaniswa phakathi zanikezwa ilimi zazo. Ngakho zonke izizwe uNkulunkulu ukwazi ukuxhumana nazo. Yikho lokhu ngomhla kwethu umoya engcwele ekhuluma uphetho. Bonke abantu behlukene lapho kodwa nalo wayezwa ngolimi lwakhe. Kodwa uphetho wayekhuluma isi-Aramic. Wayengazifundisa isibhu uphetho. Wayekhuluma isi-Aramic. Kodwa bonke labantu babezwa ngolimi lwabo. Kuze kusho abaqhamuka e-Arabia bathi nathi siqhamuka e-Arabia. Kuze abasho abaqhamuka kwenye indawo nathi siqhamuka kuthini. Kodwa samuzwa lo muntu. Awebazathi hayi badakile. Ngazi umuntu edakile uyekwazi ukukhuluma zonke nezilimi. Ngazi abantu bephuza bekade phuza ugoloko ukhuluma khona isibhunu. Mayephuza uwesi bakhuluma khona isingisi. Isingisi-ke chaza manje umuntu akhuluma kahle isingisi. Yidla iwesi bese kuthi isibhunu bese kuthiwa hayi uma uphuza isibhunu umadula aliphuza lokhu ugoloko kuthiwa akhuluma isibhunu. eThekwini-ke kuthiwa lapho ku-Grey Street nawo onke laphana kuthiwa indawo yaMandela. Bese kuthi West Street kuthiwa indawo yabelungu. Uma uphuza uMainstay uphuza uMsinino kuthiwa usagijima ku-Grey Street. Gijima eMandela. Ma usuphuza ugoloko-ke noma owesipha hayi manje usudawusela ko-West Street nako-Smith Street. Usedrobheni usubelungu. Ngakho-ke ilokho okwejapani uthi kuJesu futhi uma ephakazela ukuthi ithongo likhona. Evuka kwabafileyo. Ungena kuvaliwe emnyango. Ngci. Athi bangena phakathi kwethuka abafundi bakhe. Athi musani kwethuka. Ubantu sekuphula amakhwenkile. Masani kwethuka. Ngokuba mina angisilona ithongo. Ngithinteni ukuthi angisilona lithongo ngumuntu. Ngoba ithongo alinani? Alinanyama, alinamathafa. Uthi lethani ukudla ngidle ngoba ithongo linjani? Alidli. Uma uJesu kwazi ukuthi likhona ithongo. Wayo ngubani kodwa uzothi ithongo bani? Ngoba usulandela izinkolo zokugcina ngazo bebagcina amathongo abo ngathi. Abona bekho abantu abagcina into zabo zasemathuneni njengabelungu. Abatshela thina ukuthi uma uyethuneni kuthiwa ukufuna nemathuneni ulanda amadimoni emathuneni. Abasuke emathuneni abelungu. Kodwa thina indaba kwemathuneni sisho kahle. Thina sasazi kangcono
kunabantu abafike belethe into okuthini wathi umfana omlungu awu wekhumalo naniyekelana amasiko ene emahle kangaka nawayekelana ngathi udakile ngathi ngathi udakile wathi awuwangithoka mangivukelana udakile ngayena kweyafuka wena kabolo wakho hamba ubiza kohle omkhulu ukuthi basiyekuthelana amasiko ethu Sendina kangize sibhamini nencwadi emnyama. Angize sibhamini nencwadi emnyama. Uthi uJakob Mtsimbithi ekhuluma noDingane nokuze kade kukhona owen nogadi. Yabona abantu abafekana lencwadi nje. Kusasa bazoza nani nesibhamu. Akwenzekanga nje lokho umpando wayebukela amakholwa abhala imishini zonke khona kwaZulu. Zemukele inkosi umpando. Waba nohlelo lokukhulu nama-missionaries. Indaba izongenzeka mase kungenako umdlavuza ujineni into omnyama ucetshwayo. La kwaqala khona ukubonakala izinto kuze kuvele impi yasesandlwana. Impi yasesandlwana yayingalonga isibhamu. Yayingalonga isibhamu. Yasukela ngokucetshwayo ethe amathuba abafundisa bebeme ukushumayela ivangeli kwaZulu. Eseshaya umthetho wathi abadedela bashubule ngokuqhakala kwaZulu. Shumele noma kanjani ngabavili uze kuphuma qhamisela akhanyisa wayesekholiwe wathi mabetshela ukuthi cha inkosi ithe ake kumiye ukushumayela evangeli wathi angisayizwa lokho ukuthi thina sengizwe inkosi ephezulu bambula lokho kwabeka lethu kwedelela abantu uqaqayo akaxabananga nabalokuzana kufika amadoda kuyena azothi inkosi ucetshwayo ondini Nkosi sesithenile thina asisesiwe amadoda emsebenzini ucetshwayo ngithini lokho na uthi cha sesithenile phela Nkosi uthi ngithena ubanda ukuthi usithenwa yilabantu abalekho ngokwakho abakhisa zonke lezi zinto lezi ukukhoma izinto zamasoka banithena kanjalo okokuqala uyazi Nkosi ukuthi thina sibheke amasiko nemithetho endlini yobaba sibheke lobaba sibheke ukuthi umzali bamuzi kababa kodwa labana futhi basitshela ukuthi isiko ubumnyama ngakho umuntu akavumeleki ithangele lapha kuba sagcina amasiko atheniwe ngalo okwesibili kuyisiko lakwaZulu ukuthi ingane yethu uyise igama yisiko ingane yethu uyise igama unkosikazi kade etekile Ngikulume ntombazana. Ntombazana ayithe yazana. Yes. Waye ayenza usungafanele. Manje uyabona uma unkosikazi etekile uyehamba uhlala kwanina zakhe aphendulela isiduwa. Uzofika isikhathi asho ngaso unina athi mntanami uzungahamba ke manje uyokwenhlalela umyeni. Lesikhathi indoda iyofika ihlabe imbuzi yemukele ingane yakhe. Ngaleso sikhathi manje ifike indoda kithi le ngane le ngiyayetha kitshela nabakubo ukuthi le ngane ezelo lakha igama layo umzi kayifani yami yasontweni mbani igama le ngane uzayifana no igama lamakhetende yakamngani yakhathi uJoseph usukuthini lo Joseph noma uDavid usukuthini lo David akaziwa lapha ekhaya kuzikafana nokuthiwa imizi kayifani yabona uma uhlale phansi uthola incwadi ethi who is who in the Bible uyothola amagama onke abantu labo baseBhayibhelini echazwa ukuthi ngolimi lwabo ukuthi leli leGreek leli leHebrew achazwa ukuthi avela kanjani ngoba amaJuda ayakwenza lokho uJesu uZakhariya utshelwe kwathiwa ingane yakhe akoyibiza ngokuthi uJohane igama elingakane bekhona kwaIsrael ngokuthi uJohane waphikisana nengilosi waba isimungulu wafika lapha ekhaya thema sezalo Elizabeth ingane abomndeni bezoqamba ingane igama ngoba Elizabeth engekayiqambi ingane igama ngokunkosikazi wathi noma sephakame ukuthi namhla babayo ethi ngoba uJohane wathi umfazi akaze bekhona lelo gama lakhe niso kahle usho iBhayibheli mfazi akaze bekhona nje emndenini lo okungcono sombiza ngoZakhariya igama lakhe manje ngeke igama ekhona uZakhariya wazobiza islate wabhala phansi wathi Johannes
wazovuleka ke lapho ngane khamba ukubonisa ngoba kufanele ukuthi ubani uyise ngokusifuna umJuda uJesu ingilosi isho yakhe ukuthi cha umusubaleka Josefa lokho kumethi Maria ngokamoya engcwele ahlangananga nendoda kamoya engcwele uyozala ingane uyiqambe wena uyibiza ukuthi uJesu nizolahle uyiqambe wena Josefa uthi yobani uJesu nakwaZulu-ke ingane zayiqanjwa ngolokhu kuze kangakuthi abantu bakhulu kwaZulu athi umuntu yebo lekedelela ukuze igama kababa wena uqoka kuyena igama layisa bangabizo nomobani igama leso lizobathi abadala kuphela ubathi semqoni igama ulikhulu ngakho kampo ingane zasethiwa uyeyithi manje uyadinga nabasebenzi besontweni athi amadoda achithwa kwethu senazo ningane manje ngoba ingane ethi ngiyiqamba igama ngiyabuya lapho ingane lapho sethiwa umuntu wafana ezinye manje zihamba ziyofunda esikoleni ingane yofunda esikoleni nokukombela iyafika esikoleni lapha sekuthiwa ayi alifuneki leli gama esikoleni akusile igama lesikole kombela uma kufuneka igama ingane ebizizo intombazane ingaphambi kwayo kamntanami uDoris yakubona kwathi wona esikoleni mfana mobani uDoris ngoba kuzwakufuna igama lesikole uDoris esikoleni akahamba igama lesikole manje intombazane iyaqala phana uDoris yemuke kuyabhala manje uzothini leyo naye manje elegama lesikole kasho uDoris yakubona phana uDoris hayi lamantombazane ngelokugama akasho ukuthi akuthulonele esikole kuthiwa lamantombazane kanti kufanele bafane namantombazane ukuthi kufunekele esikole za bathetheka abantu bakethile ngolokho into yesibili-ke amadoda ayochithwa kuyena wasewona kamadoda ngoba siyaqajelwe okwesithathu unkosikazi uma iqala eGhana akagani yena umuntu kuphela akagani loreji ugana umndeni wonke walekhaya kwaphuma inkomoza lekhaya kwalotsholwe unkosikazi ngumndeni wayekhaya uma kuswa lekhaya abaphansi abaphilayo nabangasekho babuso ubagaya utshwala lekhaya bathokoza abantu bemnandi ugawutshwala ugawugaya umlomo ongazi utshwala uyafika esontweni umfundi silalela ndaba wonke umuntu osephendukile sekulele isonto noma utshwala utshwala kuyisonto uyisonto utshwala na iyabuye inkosikazi isekhaya cha ngisakwazi ukugaya utshwala yini na umfundisi wathi kuyisonto ukaba nomfazi bafundisi noma walekhaya yabona ukuthi amadoda ngempela ayisetheniwe madoda ngobona kumakhosikazi and lo nkosikazi apha ekhaya kuthiwa lapha ukambonambi noma ukamkhizi umfundisi uyambiza ukuthi uMargaret khona lekhaya uya Margaret manje Margaret uMargaret wamazolo Margaret umfazi walekhaya sebuzwa ngegama kuthiwa uMargaret enegama lakubalethwa kubo babhekile alibizwa kodwa lekhaya kuthiwa ukamkhize lekhaya kodwa manje sekuthiwa bani lapha unkulunkulu futhini uzobona uMargaret lekhaya ngoba umfazi akusikamfundisi okunye-ke akushiwo amadoda kokugcina ukadabuda kusakakhulu umfundisi uyazi laphana emzini wami ukuthi unkosikazi wami mhlawumbe ney'ngane bavumele abakhona wami sekungoMargaret noJoseph noJohane ngiseleke mina ngihlalele lapha ngoba ngigade amasiko baba bese umfundisi uze koMargaret lapha ubona ukuthi ngikhona kade nayo ngilapha tuzosibaya ngixhozela isibati esikeyi uyasumfundisi uzakudonsa ugodo uzothanda nami uzongishumayeza okay sixoxele nomfundisi sisaxoxela umfundisi nanguMargaret umngami lo bese uMargaret kamfundisi uzothi baba akasho kumina usho umfundisi baba bese sekulungisile ukuyitiyana lapha endlini umfundisi uhlezi nobani anjalo ubani unezomuzi ngolini anjalo kodwa uMargaret uthini baba sesekulungisele okuyitiyana lapha endlini ukhuluma nobani nomfundisi anjalo bese jika-ke zakulini awungahambondisa nawe baba ngumenywa kuthiwa ngodisa umfundisi emzini wami ukudla kungokwabo engiyodisa umfundisi athi amadoda khankosi ngalokho nje sesiyabona ukuthi sitheniwe asisenakuthi wasekhipha umlayezo kunkosikazi wayo ukuthi cha abafundisi ake bethi kuma ukushumayela
wathi mayitha bamuhlumela avutha amangisi avutha bebavutha somseko bavutha bangabalangabi bamthumela i-ultimatum yokuthi akatethe lamantombazana nensizwa baganane ngokuthanda yabona ukhohlakala kwaqhamuka kwanto ukhohlakala manje akuyeke ukutho amabutho akangabula umuntu noma kanjani engayithatha ngicala akha iphendulele bazotshela inkosi endaweni yayo emuswayo lapho sakhona base kuthi ngedela abafundisi bashumayela ukuthanda kwaso akaphendulo lokho ngensuku ezingamashumi amathathu bethi abantu batshela inkosi ukuthi ayiphendule lokho amashumi amathathu bayitshela ngombusayo ibusa izwe labo sebedabulile labo sebethi ngelapho isibunye ukuthi izwe labo laseNatali ubengela kashaka lonke lelozo kodwa manje uyotshela inkosi ukuthi iminyaka ey'nsuku ezingamashumi amathathu iphendule lokho mayingaphenduli yokhona ekufunayo wabiza amadoda acetha wathi madoda benithi mina ngibethi nina ngitheni mina sengithenoke ezweni lami naka amadoda kuyanaka wafika ko isikhumusa ungozo ezolanda umlayezo elathi kade impendulo ate amadoda nkosi bakhombise lapha ukuthi cha asibisabi kangaka thatha uphoko nalwazi uphoko nencwadi ngebhaleni uphoko ubona wayifunda wazona khona incwadi lokuphoko ngithi uchithe kuphoko ngoba abantu bose baqala manje bazi ngoba baganana ibongo zabo bengazali mase ngiqala bese ibongo zabo baqala abantu bathi ngaba mina sesaganana nje lo sibani bani manje wenzana nje uphoko uchithe kuphoko usho ukuthi ke nanti uphoko hamba nimtshato umtshene osomtheko ukuthi uma belikwazi ukulibala kube bayawazi amaphutha akwazi ukuthanda kanani abaningi baphinde lapha osomtheko babuyisela ungoza lapha nesikhumba senkomo bathi hamba utshela ucetshwayo ukuthi uma naye ekwazi ukubala uboya balisa isikhumba ubona ukuthi phela labantu lokho kuyalento kaMsindisi ukuthi maninqaba lencwadi emnyama uyolandela ini isibhamu sekuze isibhamu yoqonda isibhamu nakho bese kusuka amadodana kaSihayo ngobesele ebulala awonina abatholakala sebezwana neqhawudi zamangisi ngaphesha komzinyathi wasemphovu umngcele bahamba babalanda kuthiwa ngathi umuntu endaweni yabelungu bahamba babalanda lapha bathi basaba cha asibuye phela ngaba ngekho phela koxoxa nje khama bethi babuyela umfula yini lapho beyiqaqala babulala amukubela uyise athuthela bomba mangisi akhona inkosi umcetshwayo athi lethu sihawu lapha namadodana akhe uma ungamlethi sayo namadodana akhe somthethisa iqala thina la besho lokho bathi babulawa endaweni yakwaZulu bangabantu bakwaZulu uma engamlethi sihayo no unjusana namadodana akhe kuyofuneka umhlawulele ngenkulungwane yenkomo inyoni kayiphumule yazi kayiphumule inkomo ezimhlophe ezakwaZulu ezaziyigugu kakhulu ezasuka kunozinja inkosikazi zamalandela unena kaZulu kaqwabi benozulu hawu inyoni kayiphumule kubiza ibandla icetshwa lithi ibandla semabuthweni lambongweni amabutho afukathi inkosi usayo akayila isikhulu sala akayila okwesibili lezi nkomo sizoyihlabana sidle imbengo yazo sikhanda amahawu azo azila basuke imbiyazo sakhe awasona isibhamu emveni kwani kwencwadi enjani incwadi emnyama yona elutho mayifunda incwadi emnyama yona elutho ngabantu abafuna uzocolonize bacolonize yonke into yethu ilimi lethu amasiko ethu nanemqondo yethu badla nezwe lethu sisele nayo bese nithi kuye emasisweni isisoka asisoka muntu angisho ukuthi wrong lokho kwenzile ngoba nisebenzisa isiZulu ngabantu besizulu kodwa kufanele kucabele ukuthi manje sithini sikhuluma ngani ayiba nombuzo wenlento emva kwesikhathi asibuye edumo zadu nabayiduna belethe isibhamu thina lizoyazi kasiwa kahle yabona kusho njalo kumfana uma ngabe aqhathwa aqaphela
bakhathwa wakwagela wakhatha wayinqoba uyasho njalo basho njalo-ke abasiko uma besinga abasiko basuke befuna ezinozo kodwa kwabezinozo babheke ukuthi abazohlangana yini nomqhebeba abazohlangana yini nomqhebeba kanye nengcino wona amaqhinga bakuwabeka ngoba namaqhinga phela awabekho kodwa bona befuna lani phela enkosi ngoba bajikele ezinani ezinozo ziyadingeka ngakho kama uyingeke njalo uma ungumsingi usinga ufuna ezinozo lalela ingeke iketele singakulimazi endleleni ubulalele lo msindo wazo ubekezelele uzolitholela inkosi